What a touching moment. Mtamola itshela ka ditlhapa. Bona close family le barorisi ba mrena ba ne ba diketeka jang ha ba ne ba fumana award. Ujeso wangizosa nana yengipile ngizopi nana yengihambe ngizohamba naye Ujeso wangizosa nana yengipile ngizopi nana yengihambe ngizohamba naye ensuku zonke yebo Somlandela uJesu laphe yakhona somlandela